Ithabo ungazorola amadayisi kanje. Azokwata amadlozi wakho manje. Baba. Futhi kushothi lento leni yenziwe imama Magic la. Mfana lo muntu ushayela idlozi lona kaya mbona nje nenhlanhla yakhona. Inhlanhla yani lo muntu? Ayikho ama Magic la. Ungathi ulala naye ugeza naye. Hayi kusemachita, ayo casino lena. Yathenga okanye niphazamisa ama customer yi. Shaba mfethu. Skeze series ke 23 rand 50 ilanga lishisa kanje. Mfana kabe 23 rand 50. Mara wayisise ngaba i50 kusasa kwazi ba. Nabona nalezi zase crash lezi. Bona nazo ziyaphithizela ngapho uyazibona. Yini bosobaleka wena. Angibaleka kanjani na umadayisi la. Bosobaleka doka yona. Nasitha. Wena usifihla la wena. No, mamela ini ke. Yazi into ngikhathele yilo itori zakho ngazi umadala ogugile. Yazi ngikhathele ukuthi irent. Yamazi prime usunjani uzongirasela nami wena la gambling. Beba ngikembula pheka beba. Angikembula beba wabona lento le. Strategy beba. Strategy lesithabu. Utshela mina ukuthi strategy lento le. Ngikhathele ile strategy zakho 1. Ngoba is 2. Uplana afuni imali ze kanjani? Ufuna real cash. Hayi imali amadice, asinga amadice. Ngoja amadice. Angitshela lento le Thabo. Angitshela lento le. Ufuna imali ye rent. Ayabona manje mfethu abantu sebalindile manje. Azi mara ngukutshele mfethu. Yabona amadayisi awana nkinga namuntu ukuthi uphuwa or rich. Once wadlala mfethu usengawina usengaluza yabo compete. Mara mina sengikhathele uphila lempilo le yamalakha. Indoda. Kumele senze kanjani? Sibhayisa amakwini. Or senze amakoti or senze highest ngani? Nomlaho mfethu ka uyacabanga nawe ibona le umqondo lo kugayirina. Acabanga. Ngicabanga wakhe uzombhadala irent. Uzobhadala irent Thabo. Cha mama sibheka mama. Hasini iyabhadala mfethu. Mongathi nje bhekani ngicela nibhekini nje. Abona abantu bayaziphandela bafethu. Manje sina singathula yini? Ngeyiphi imali? Bafethu uqala kancane inkinga bafethu. Uqala kancane. Kanjani uyayibona le mali incane le? Wena ngikhathele wena. Khathele ukulwa izimpi zakho wena. Ngiyakushiya. Kumele senze Mamas, ungawari ngizoyeka amadayisi mfethu once yafila le plan.